Awu dubula mfowethu. Enhlizweni yami kuvuka amazwi athi ziyolala insizwa ziyosala ibongo. Ngithi mina dubula mfowethu ubile insizwa. Uyabona dubula ngangeke ngikunake nokukunaka ngangeke ngikutalabhe ukube bewungeyona insizwa. Ngikwazela khona nje la ku TikTok mfowethu ngibonile ubunsizwa bakho. Uvuka lawo mazwi nje kimi sewuyofa sewuyobekwa kusasa endlini yakho yokugcina. Kuvuka nje amazwi okuthi umndeni wakwaMbatha eh umfazi kaDubula abantwana abazali abafowabo eh izihlobo zakhe zonke abangani bakhe bonke ngithi duduzekani bafowethu eh duduzekani akwehlanga olungehliyo duduzekani bakwethu eh yazi udubula indlela engibone ngayo ubunsizwa bakhe akuyena nombani engiyaye ngimnake angitalabhi nombani la ku TikTok baningi abantu mina abake bangidelele la ku TikTok abanye bangithuke ngeinhlamba eyisabekayo ezinkulu mawungabuka nje emavideo nami ungene kuma comment kuboliwe phuhlu inhlamba zabantu kodwa uyabona meke waba sezingeni lokuthi ngingakwenzela ivideo noma amavideo ngikutalabhe usuke ungibonisile ubunsizwa bakho ngoba angeke ngilehlise izinga lami ngitalabhe umfana nje owiki ongeyona insizwa uma ngabe ngitalabha mina ngitalabha insizwa yangempela uma ngabe kowesifazane ngisuke sengiyibonile leyo ntombi leyo ukuthi hayi intombi le intombi mayiphelele ebese ngiyitalabha angitalabhi nombani ngalawo mazwi ke ngithini ngithi mina ngibonile ubunsizwa bukadubula yabona udubula ube powerful bafowethu kumtalabho ngiyakutshela buza kimi udubula bekuyinsizwa ebi strong kakhulu kwezomtalabho bebazi abantu ukuthi uma uke wabamba udubula wastriker ngodubula kwezomtalabho bebazi ukuthi ayi usuke uphethe istriker sokugcina ngci udubula bekuyinsizwa bafowethu sebengakhuluma nje abantu abakuthandayo kodwa ubunsizwa bukadubula sibonile la ezinkundleni zokuxhumana Dubula ubetalabha wakwangitalabha udubula mina ngabona ukuthi yabona ke manje ake ngikhiphe amangwevami okugcina ngci uyabona ke mina mase ngikutalabha ngeyibongo sengikukhandela ibongo usuke sewuxakile la ku TikTok mase mawusufika nje kwi level yokuthi ngikukhandela ibongo usuke sewungididile kwezinye indlela ngisuke sengikukhahlela ngekick yami yokugcina ngci uyabona udubula hayi bafana bekuyinsizwa angikhandeli nombani ibongo mina udubula ngamshaya ngeyibongo mina mase ngifuna ukukushaya sengibona ukuthi kade ungishaya sengimanxeba nxeba umntalabho wakho ngiyaye ngikhiphe igiya lami lokugcina ngci mina esami isibhamu sokudubula ngibulale la ezinkundleni zokuxhumana yila khona ngisuke sengikukhandela khona ibongo and usuke ungeke ubuye njengaye kudubula la ngamkhandela khona ibongo hayi wayengeke asabuya uyabona ngoba wangikhombisa ubunsizwa obangenza ngabona ukuthi ufanele ukuthi ngimshaye ngeyibongo nayibona lezo bongo engangimkhandele zona udubula zatrenda la zagcwala yonke indawo nayibona ngoba bekuyinsizwa udubula bakwethu hey mndeni wakwambatha mndeni kadubula hayi niyofihla iqhawe kusasa bakwethu niyofihla insizwa yabona lezi insizwa lezi ezimshayile udubula nazo ziyazi la zikhona ukuthi ishaye insizwa yabona la zikhona nazo ziyazi ukuthi insizwa lezi ishayile ngithi mina eh siyabonga mndeni wakambatha Ukuthi nisiboleke lensizwa la ezinkundleni zokuxhumana, sayazi lensizwa, sazwana nayo amandla, sawabona amandla ayo. Lensizwa ilele nje, sibonile ubunsizwa bayo, sibonile lensizwa inamandla. Sithi seyinciphile izinsizwa esisazoqhubeka sidlale nazo umdlalo bakwethu ku TikTok, ko Facebook. Siyadlala lana bakwethu, ayikho inzondo yeqiniso. Uyazi, ngeke ngacabanga ukuthi mangathiwa le lensizwa le eshaya udubula, uma ngathiwa beyingazi, beyofuna inamba yami izithole, ebese ingicela nje ithi angiyitalabhele udubula, kungaze kufike ekutheni akuchitheke igazi, akusebenze ivolovolo lelokhuza lesibhamu ngomlomo nje, ngomlomo nje kuphela. Uyabona, ngoba naye I believe ukuthi ukona kwakhe ukwenze ngomlomo bakwethu. Ngeke ngacabanga ukuthi mhlambe ukube labo abamshayile udubula bake bazama ukuthi mhlambe bangithole, bangicele ukuthi ngibatalabhele yena, mhlambe beyiyopheyeka leyo revenge abe mangabe bebepay revenge, mangabe ubebakweleta, ngoba sazi bakwethu ukuthi yini le udubula ayifele. Abantu abayeke ukwenza sengathi udubula ushonele umaskandi, akekho waziyo bakwethu. Kodwa bengicabanga nje ngithi mina, uma bengingathiwa mhlambe udubula into adutshulelwe yona mhlambe imtalapho ayenzile khona la ku TikTok, mhlambe leyo nsizwa leyo ebone ukuthi ayimshaye, mhlambe beyingakwazi ukubuyisela kuye nayo ngomtalapho, ukube nje mhlambe ike yafuna inamba yami, yangicela ukuthi Makhanya awukungitalabhele nangu udubula engishaya, mhlambe mfowethu bengiyoshaya ngimnqobe udubula, angaza silahlekele emhlabeni. Kodwa ke bakwethu, kunjengamanzi achithwe phansi engesenakubuthwa, kunjengesitshe esifayo masiwele etsheni, meke safa asisenakuqoqwa siphinde futhi sibe isitsha. Ngithi mina usishiyile udubula, ngithi dudu ezihlotsheni, dudu emndenini, ngithi nilale ngenxeba bakwethu, aphumule ngokuthula udubula. Ngithi ayibencane insizwa zakwethu, phansi amavolovolo bakwethu, phansi impi, ngithi mina phansi ikhali, asehliseni imimoya. Siyadlala bakwethu, mawuthe wadlaliseka kabana, ngithinte ku inbox ungitshele, ngizoxolisa kuwe, ngilungise lolo phutha. Ungaze ungifune ngevolovolo uzuchitha igazi ngento ebesingakwazi ukuyilungisa ngomlomo. Uma kubiza ukuthi ngize kini noma kwakho ngiphethe isilwane ngizokugeza ngikuhlawule, ngena ku-inbox wami ukuveze ukuhlukumezeka kwakho engikwenzile, ngizobe sengizehlisa kuwe, ingazi ifike ezibhanyini bakwethu. I-social media akungabi yithuna lezinsizwa, i-social media akungabi ithuna lezinsizwa zakithi, ikakhulukazi kwaZulu. Phansi izikhali bakwethu. Ngithi ulale kahle dubula, ulale ngokuthula mfowethu. U-social media silahlekele, silahlekelwe yisosha, silahlekelwe insizwa, silahlekelwe umntalabhi kazwelonke, into ebishaya kubole madoda, into ebidubula, ebidubula ngomlomo, idubule ngamagama, kube buhlungu enhlizweni. Ngithi mina bakwethu, nani mhlawumbe udubula ani inyathela amakhona, siyamxolisela noma eselele, sithi shwele, sithi maluju insizwa zakwethu, muxoleleni ngoba vele uselele. Bengidlulisa nje lawo mazwi bakwethu, ngithalale ngokuphumula udubula, umndeni ududuzeke. Dankie.